Inhliziyo yayazi indlela part 12. Sasingekho nesidingo esikhulu sokuba imkhumbuze ukuthi akanako ukuthola ukuphumula lapho elahle uNokuthula. Kwangqondo yayikwazi lokho. Nayo nje lapho umlungisi esibonisa noNokuthula yayingeke ikuthola ukuphumula. Kwakuyodinga ukuthi icabangile izehluleke nawo ukwenza eminye imisebenzi. Wanquma umlungisi, wanquma ukuthi noma kanjani uzohamba aye kuNokuthula Ndumiso. Lapho esehamba uJabu esephindele esikoleni, umlungisi washalaza wazwacasha. Wathi nalapho esebusisa uJabu ukuthi ushonaphi umlungisi, lutho akwangatholakala mlungisi, aze ahambe ke. Kuze kufike isikhathi sokufika kaJabu nje lapha ekhaya, umlungisi bengasenantshisekelo ethini yokuya kuNokuthula. Agcine kuthole ngoNokuthula akuzange neze kwemnandi kuyena. Kwamenza waxwaya, wazi ukuthi uNokuthula lo akabhenya. Ukuthi wayengasenantshisekelo kodwa yokuya eNdumiso akusho ukuthi wayengasenalo uthando. Wayevinjwe ukwesaba nje. Nakho ke manje uzohamba. Futhi manje sekusobala ukuthi yimpilo yakuyo. Kukhona okuthile abangisana naye. Lokhu kumnika umdlandla omkhulu kweNdumiso. Lo abangisana naye ucebile. Lokho kumqeda amandla. Noma kanjani uNokuthula umdelela nje ingoba embukela phansi, embone ngenalutho. uNokuthula unesoka eliphezulu elimdlulayo ngemali. Pho uzomnqoba kanjani? Atshela ukuthi yena ngeke eze ngamali, kepha ugabe ngothando analo, amthanda ngalo uNokuthula. Unethemba lokuthi uNokuthula uzolulwela lolu thando analo ngaye. Abona ukuthi akekho umunye umuntu okuyamthanda njengoba ethandwa nguyena. Sacaca ukulungisa isidingo sokuba aye kuNokuthula. Nakuba kwakunjalo kodwa ngalokho khona lolo vadlana lokuthi uNokuthula uzomphoxa ngoba akamthandi. Kepha wethu mayicabanga ngokuthi uNokuthula akamthandi, ufike umbuzo kuyo ukuthi uNokuthula akamthandi ngani. Kungenza kanjani lokho? Eqinisweni ngempela yini yenza uNokuthula angamthandi, kepha yena uNokuthula egcwele kangaka emqondweni wakhe? Kanti yini lena? Le mbuzo enjena esekujuleni kwengqondo kaMlungisi. Kuyimbuzo azibuza yona bese enqena futhi ukufuna impendulo. Ukwenqena kaMlungisi ukufuna izimpendulo zale mibuzo ezasiqhamuka engqondweni yakhe uqobo kwakudala ngokuthi wayesaba ukuthi mhlawumbe uzothola iqiniso elibuhlungu elithi umane uyasibhedela nje. Ngakulunga ihlangothi inhliziyo yakhe yayimtshela ukuthi qha uNokuthula ngowakhe, uSomandla wabadalela omunye nomunye. Ngakho ke akangasikhathazi ngemibuzo eminingi, uNokuthula ngowakhe. Lapho esecabanga lokho kokugcina noma sekuthiwa uNokuthula ngowakhe. Usuku landlela lolo lokuvasha kaJabu kwakungolwesihlanu. Akazange kasichithe isikhathi umlungisi. Wavela waqonda eNdumiso ngalolu suku lwesihlanu. Umlungisi wansondolona ke akazange angene esangweni elikhulu laseNdumiso, lele liqonde ezakhiweni esihlala abantu. Wavela wama ngaphandle kocingo, wabuka iNdumiso, wayibukela buqamama, wayesaba. Njengoba kungolwesihlanu nje ke futhi khona abaphumulayo la eNdumiso. Uma sithi khona abaphumayo, sisho ukuthi khona abahamba ngempela abazele ezindaweni zabo. Ngakho ke la emgwaqeni obheka esangweni abafundi bayehla bayenyuka. Kukhona nengcosana evakashayo, naye yaphuma iyangena. Manje umlungisi ngenxa yalolu vadlwana lakhe uselokhu ebona laba abaphuma bengena, ebheke ukuthi akekho yena uNokuthula. Kufanele ukuthi ukhona, ufana nse naye ukulokhu ephuma engena. Kepha kwamethusa umlungisi ngokuthi kwathi lapho uqhamuka intombazane efana nayo uNokuthula, washaya uvalo wabheka le. Kuze kwathi sidlule intombazane wayima ebona ukuthi akusiyena uNokuthula. Loyana ekubona lokho ngesikhathi bokusisa. Wamangala lapho esithola ukuthi unovalo olungaka. Wamangala lapho ebona ukuthi kanti usemesaba kangaka uNokuthula nokwenza le ntombazane ibihamba yodwa. Okusho ukuthi ngeke neze amthole uNokuthula ngoba uma eqhamuka la ehamba nabanye kuzokwedlulela ukwesaba. Futhi kunokwenzeka impela ukuthi uNokuthula angaqhamuki ehamba yedwa, kepha ehamba namanye amantombazane.